Izwa uMagomazi mangaka ama-album manje? Ama-album iyodwa esakhona eyaphela ngithi kulokoqobo. Yesibili ngisayiphekile e-studio kodwa ngithe kulo msebenzi omusha ake ngithathe isingle eyodwa nje ngiyikhiphe ngimabelisa abantu ukuthi bazi ukuthi umsebenzi uzobuka kanjani umsebenzi omusha bese ngizwa ukuthi bayayithakasela yini yona ye-studio ngisayenza ngisapheka e-studio mayiphela-ke kuyobe sekuyisibili leyo. Okay, kodwa-ke abanye umsebenzi wama beqala ukuwuzwa noma bekuthiwa ukuthi wena ubiza ngomdala basuka besazowufuna. Sitshele nge-album le ebikhona ukuthi ibithini isihloko sayo nje ukuthi itholakala kanjani. Le yokuqala i-album isihloko sayo ngesithi Untoza Abantu. Untoza Abantu. Untoza Abantu impela. Bani manje Untoza Abantu? Untoza Abantu ngangibhala nje isihloko sengoma. Ngiyakuzwa. So yona album ekhona uMagomazi Untoza Abantu. Lezi ngoma eziningi ziphuma lapho. Yabo Nhlangwini, Inkonjane, zonke lezo ngoma lezi ziphuma lapho. Yebo ziphuma khona. Yiphi le njengamanje uthi-ke uthe-ake ukudonsa yona yodwa? Ile album esibili engiyiphekayo yalonyaka-ke leyo. Isihloko sayo sithi Izinga. Izinga. Le ngoma ethi Izinga iphuma kuleyo album osayipheka. Yebo. Okay, baba ngiyakuzwa. Akunayo inkinga yabona-ke isikhathi sokuthi-ke siye ngapha ngasengomeni-ke ungalungisa ipeni nephepha ngoba-ke ngizomthedela la umfowethu bese sikwazi ukuthi-ke siqhubeke-ke la-ke ngempela kube mnandi-ke ngasekugcineni mali kungenzeka ukuthi-ke ufuna ukuthatha iy'nombolo zakhe uzothatha-ke laphana ngipeni nephepha noma-ke uvule-ke ifoni uthathe nemininingwane yakhe. Gijima manje ukunikeza nazi-ke laphana-ke